igama lami nginguzipho ngingowakwaZulu phambi kwami kukhona umfowethu uNavigator umfokagcwenza kodwa la siseshowe namhlanje emcimbini womama lapha bathi khona Empower Hair isihloko sabo leso somcimbi wabo phambi kwami khona uNavigator umfokagcwenza Navigator mfethu angikwemukele ngikubingelele ubingelele nababukeli bethu emakhaya. Siyabingelela siyathobeka kuphinda kuphila kufilela khona lo mbukiso njengamanje izipho Zulu podcast siyacela ukuthi nisubscribe ukuze nizokwazi ukuthi nithole more obingelela weNavigator umfokagcwenza umahlinze ehlezi umntwana umphenye isikede velombo lomshelo intombi nomgomntombo songene sagege kubona besandla ekhothe njengamagundane yebo kunjalo sisashowe namhlanje emcimbini wabantu besifazane sithi ke Empower Hair amen. Mfowethu siyabonga kakhulu mfethu masithi Empower Hair sithi ke abakhuliso abantu besifazane mfethu kuthi nje ukuphawula ngokubona abantu besifazane bekhula kangaka beze benza umcimbi omuhle kangaka ungathini umlayezo wakho kubona? Well I don't think after sekwenzakalile konke okwenzakele namhlanje umcimbi ube impumelelo kakhulu kodwa engingakusho mina noma ukutusa nokusupporta noma ngathi hey singamadoda nathi siyayidinga into efana nale yokukhulisana singamadoda ngiyazi ukuthi uma singamadoda siyasibuka esinteke mase senza into ezifana nalezi but zibalekile ukukhulisana ngoba ngempela ayikho into akulula ukuphila wedwa kuneyinkinga edinga ukuthi nihlanganyele nonke niyabani amadoda nibonisana noma niwumphakathi nibonisane ukuze impilo iqhubeke phambili ngisho nje kanjalo so nathi mfethu ngiyabona sayifisa into kanjalo inhle kakhulu exactly mfethu so siyayidinga le platform lokho sihlale ndawonke ngeke sikhulisane sisodwa ngiyabonga mfethu iphuzu lakho mfethu kunalento lena ekhona isihlave esibi esikhona se gender based violence whereby abantu besilisa behlukumeza abantu besifazane kanye nezingane mfethu kungathini ukuphawula kwakho kulokho kulomcimbi womama namhlanje lapho sekusiba empowerisha khona? Yazi ukuthi umuntu wesifazane ngizobuyela kuso lesihloko ukuthi singamadoda siyadinga futhi siyadinga inhlalo kanje ukuthi sihlale phansi siphekane sifundisane ngokuningi ngoba umuntu wesifazane angazi ukuthi ngamfanisa nani siyadinga ukufundiswa nangaba abantu besifazane ukuze soba understand ngoba kuze kufike ekuthenini uzumbeka isandla ngoba imvamisa noma kwezinye izikhathi sisuke sihluleke thina njengamadoda ukuba understand abantu besifazane ngicabanga ukuthi uma ngilokho ngimile egamela ukuthi nathi singamadoda sayidinga i-platform ekanje ukuthi sikwazi ukukhulisana sihlale phansi lento le gender based violence ingancipha ngoba singabe sesiphekekile sesiba understand yabo kunento ukuthi nje umuntu wesifazane wakho uma umuntu wakho uthi nonkosikazi uyamazi uma sefika la phuma ke namzibo uzobona after an hour say right futhi so izinto ezifana nalezo ama basics lawo okhandlisha umuntu wesifazane ngaphandle ukuthi uzumbeka isandla ngoba badaliwe bayilento eyiyona kuningi abadlula khona njengoba nathi kuningi esidlula khona singamadoda so kufanele ngiyajabula mfethu ukukubona lapha emcimbini uperforma mfethu umsebenzi wakho ukhulile umsebenzi wakho omuhle eyimfethu phambi kwethu usibuka kuthini nje mfethu kuwena eSouth Africa noma kubona bonke abalandeli bomculo uma ubuka ngesupport onikezwayo wena mfethu ngokomculweni kuthini nje kuwe lokho? It was never easy, you know. Why it felt impossible. I then remembered ukuthi no I'm on a generational mission. Kufanele ngilwe ukuze nabazoza emva kwami kube khona abakufundayo kumina bazi noma ngase ngiwona umculo kodwa befunda ukuthi ene kuyaliwa kube omunye umuntu ngabe senga give up angafiki la engifuna khona futhi kusasekude kodwa ngiyajabula ukuthi kunabantu abalibonayo ushintsho engililwela usuku nosuku kancane ngisho ukuthi nami khona olwenzakalayo ushintsho oba akusafani nakuqala so kuyangithokozisa kakhulu noma ngafika la engifuna khona ngoba usuku nosuku siyakhula siyafunda kunezinto ezintsha eziqhamukayo siyithande sifisa ukuyimastera nathi sizenze hayi ngoba sinomono kodwa ukukhuthazeka so ngiyajabula mawukuthi khona ushintsho engazi ukuthi liyenzeka abantu balibona nami ngiyalibona ngabe ngigabaza amandla kaNkulunkulu namandla esupport engithola emphakathini. Mfethu ngiyabonga kakhulu zithini inhlelo nje zakho ukusuka manje kuya le ngokomculo yini ufuneka silindele kuwena yini ezayo yini ekhona wenzani? Okay well ngathi kule nyanga le ngoba ku May manje akufanele kushaye i5 zika June ngingayikhiphile albumekufanele ibe nengoma ezu10 ngisebenza nama artists athi okwehluka ke ngizoqala nje ngiqale phansi uThobani Mhlophe ongakaziwa kuzoba uAspo Shezi okuyintombazane futhi ecola afro pop engakoziwa bese kuzoba uLimit insizwa senkandla singeke ngasebenza nayo
kuzoba umjolisi insizwa Yep. sengeke ngasebenza nayo bese kuthi umuntu ebengiqala ukusebenza naye kulonyaka engangihlezi ngimfisa umzukulu Yes. insizwa le yale kwaceza so ialbum ethakwe kanjalo abantu Yeah. abangayilindele lo nyaka ngayibiza ngo Dr Love noma angazi noma Dr Love ngoba noma yini kodwa nje ngicula kakhulu ngengoma zothando futhi sengibonile kuyangihlula Yeah. ubuye ngiphume kakhulu ngoba Yes. vele ngithi ingoma Ivele ikubuyisa lento. ivele ngibuyisele lo thando Yeah. so angazi ukuthi mhlambe ingoma zothando eziningi Yes. nezenzakalayo kuma relationships engingathi into abantu abangayilindela leyo kule project ezophuma kulonyaka Yeah. Mfethu ngiyabonga kakhulu angingakubambezeli ngibonga isikhathi sakho futhi siyabona ukuthi usihloniphe. Mfethu siyabonga kakhulu sengathi uNkulunkulu ngakusiza busisa umsebenzi wakho ungavalelisa mfethu. umuntu ngabantu siyathokoza kakhulu siyabonga ithuba esilitholayo kwizipho Zulu podcast sengathi nje ngakhulu idlodlobale kubalekile ukuthi kusupportane siyabantu abamnyama ngiyacela ukuthi usubscribe lapho cha ukuthi likhona isiphathini Zipho Zulu podcast. Zipho Zulu podcast Yes. on YouTube Yeah. nako kwama social media platforms kufanele Yes. kubuzo uyithola ngiyacabanga Siyabonga ikhona. ngiyabonga kakhulu ngibonga nje ithuba nokuthi ningibone ngifanele ukuthi ngibe phakathi ngibe phambi komphakathi Siyabonga mfethu.